Okay, lalela ngintombazane. Abantu engikhuluma la, ngeke ngikhulume nawe. Uyamyeka usale namhlanje. Ngenkani mpo? Ngenkani nje ngitshele nje ukuthi ngiyakhuluma ngithandiso wena. Yazi ngiyangicasula. Yazi bengithi ngizomyeka bathi Cha, ngizokwenzela wena. ngicasula. Ayisho uzoqhuma-ke ngoba ngeke ngimyeke. Ngeke. Ngeke ngisamyela khona lokho-ke. Yabona lokho kwenzayo kuyimanje ungibhukhile ngiya kuyena. Uyacabanga? Uya kuyena kiphi? La sibhukha khona. Usane lomthola wena yazi? Thula ubukeke. Uzuyazi into yomuntu uthi ayithathwa. Thula ubukeke nakho ngiyithathile. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba sinovakashi today, nakanjani khona lento angasayiboni kahle ku-relationship yakhe nophezini wakhe. Kodwa ke uzosichazela kabanzi yonke into. So ke asike sizwe ukuthi ngabe usiphatheleni. Sabona kunjani? Siyaphila sisi njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo negama lendawo la usukhona. Ngingu-Asanda ngwaKwaNdlovu Sibongo. Ndlovu. All right. Ubuya kuphi? Mphumenanda. Okay. Ngicela ungichazeleke unabe nje ngobudlelwane bakho nomuntu wakho ukuthi baqala nini nihlanganele endaweni kanjani? Okay, sisuke sonke emakhaya eMpangeni. So Okay. sonke emakhaya. I think more than it's 7 years sithandana mina naye. So ngiye ngenza kuqala ke mina ngala eThekwini ngamshiya emakhaya bengasebenza leso sikhathi. So kwaba khona isikhala sama truck. Kathi angimfoni ngoba kudingakala umuntu wesilisa vele. Ngamfona ukuthi anyuka azohlala nami ke. So siyahlala sonke endaweni eyodwa. Uyasebenza lapho ke. Bekade ku right ke before. Manje ngase ngibona ukuthi hayi ngathi khona ngasahamba kahle kade ngisola into ekuyiyona. So I think qale last day le ndaba yakhe ukuthi ngingamtholi kahle. Bese nongasabuyi sometimes nje angabuyi. But bengingamsoli because bengiye umuntu engimthembayo but siyabona ukuthi cha. Ukuthemba umuntu wesinye isikhathi ke. So ngiye ngathola ifoni yakhe. Bese vele sithintela namafoni. Kwahamba sangathintelana ngamafoni. Nalokho futhi ngangakubuza ukuthi kwenzakalani. Okay. So kwawuyena aqala usola mina ukuthi ngiyamchithela, ngiyacanga ukuthi waseshawa uguilt wakhe. Kwawuyena ucanga ukuthi mina ngiyamchithela. So ngathi ngathatha ifoni yami ngempela wakunikeze yakhe ifoni. Mangifika efonini yakhe shuthi ukhohle ukofa idatha lakhe. Ayikho into engayithola isikhathi ngiphethe ifoni yakhe. But ngoba on idatha kwangena imessage yentombi yakhe enye engayazi ukuthi eyakwaba. So mingena le message ibhalile baby, I was like okay it's fine lo muntu icacile yanchitha shuthi kwaseqane bedelethile vele. So ngathatha inamba nami intombazana ke ngangambuza lutho ubhuti umuntu wami. Ngambuza lutho. Kulo 7 years lo nina abantwana? Cha sinazi ingane. All right. Mhlambe njoba bese nihlala ndawonye ubeka khulume ngokuvela ekhaya lakho kaNdlovu. Ngokusemthethweni noma into abengakazi nje yaza yabeka phezulu etafula mhlambe ke noma ngabe kuthiwa ayihlelwa ngaleso sikhathi kodwa nje ukusho nje ukuthi ngizimisele nje ukuthi ngelinye ilanga ngiyoba umkhwenyana waNdlovu. Okay, ekhaya uke wavela, seke wavela ekhaya but akavelanga ukuthi azokhipha some but uvele ukuthi kumele kube khona edliwayo ekhaya, especially uma sengihlala naye futhi. Idliwayo kanjani? Khona nje into ayibekile etafuleni, isinokho mhlawumbe amalobolo all that stuff but ukuthi kube uyena umuntu aziwayo ekhaya vele. Oh, kubizwa ngani lokho ngesiZulu? Kubizwa nje ukuthi kuzovela kuphela. Oh, okay. Okay. Mhlambe ke uke wamtshengisa ukuthi ngathi khona into esolayo ngoba nakho phela idatha wayengalicishanga. Kwavela ubaby waphopha lapha phezulu. Uke watshengisa emva kwalokho ukuthi hayibo ngeke. Ngiyabona ukuthi konke yenza la noma wa pretend as if nje yonke into right. Ngipresentable into engathi right ngoba zange ngimubuza isikhathi nginikeza ifoni, ngimnikezile nje ifoni yakhe. Saqhubeka saba right, saxoxa kodwa ngiyazi ukuthi inamba mina ngiyithathile. Uma uthola ukuthi yes vele bayathandana and banesikhathi eside uzonquma ukuphuma noma uzonquma ukuhlala kodwa uhlala ngoku-understand ukuthi kukhona omunye ke osefikile. Ngeke ngi-understand ukuthi khona omunye osefikile kodwa ngizohlala ngiyazi ukuthi lonto leyo ngizoyilungisa noma ngilungisa kanjani ngiyazi izophuma intombazana because angikwazi ukuthi ngiye kumuntu wa7 years for umuntu wamanje ngisuka kude kabi naye. Oh okay. Ngiyakuzwa. Ngithi vele ngimlande ke khona uzokwazi ukuthi nikhulumele. Okay. Ngiyabonga. Ngiyacela usilandelane.
Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke udadewethu ngalakuvumile ukuthi asijoyine and so ke sixoxisane nje naye kabanzi sizwe ukuthi ngabe lokhu esifisa ukukubuza kuyiqiniso na. So ke asike sizwe ukuthi ingabe kuzowenzakalani. Sabona kanjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo negama lendawo la usuka khona. Igama lami ngu-Amanda Mhlongo, suka eNanda. Oh okay, Amanda Mhlongo. Etsheni amazolo. Ngicela ukubuza uyamazi usisi ngala? Cha. Awumazi? Oh okay. Mawuzwa ukuthi ubizelwe kuhlelo elithi umfunani umuntu wami. Yini ifika emqondweni wakho? Mangilandela isihloko ngicabanga mhlawumbe ngithatha umuntu womuntu kodwa hayi angiboni ukuthi ngithatha umuntu womuntu kodwa isihloko singinika lokho. Usho ukuthi ngimfunani umuntu womuntu. Indaba ube neshoka ukuthi awuthathanga umuntu womuntu. Ngoba engithandana naye akaze angitshela ukuthi unomuntu. Oh okay, no ngiyezwa. Ngiyacela ukuthi ukhulumisane naye. Umfunani usanele. Sawubona. Umfunani usanele. Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Umfunani usanele. Sanele waphi? Ngomuphi usanele uthanda naye wena? Ilo wamkhize. Manje ngiyabuza umfunani, qani uthanda naye? Ango-understand umbuzo. Qani uthandana naye? Oh, sesinonyaka. Senonyana uthandana. Uyakutshela ukuthi unomuntu? Cha. Hlala kutshela ukuthi ukhipha itili kahle kahle, hlalisene. Cha. Oh, wena uvajabulela ukuthi hayi sunendoda. Eyathi ayinamuntu. Nibonana kephi? Uma mhlawumbe ukhuluma ngalo ngimshiwe udrivela ama-truck, siyabhuka. Niyabhuka. Hawu sisi sibini sakho awubuza ukuthi mhlambe uhlala lapha why always ihleze ebhuka awukufike lokho uthi ubuze njengentombazane. Ungangithethisi ingcono ngibuze kahle. Cha ngikubuza kahle nje sisi wami. Ngibona ngathi uyalo. Angilwi. Oh, ushuthi indlela engi-understanda ngayo. Angazi ngimbuze because umuntu osebenza for ama-long distance I think ukuthi mhlawumbe indawo yokuhlala abanansi inkampani yami ibafunelile. You think cabanga. Oh sibindwe naso sisi. Lalela-ke lo Sanele sikhuluma ngaye kwaMkhize. Umuntu wami 7 years ngithandana naye. Ngihlala naye ukhipha itili, ngihlala naye. Shosho Wena ngiyoba ujabulela ukuthi nibhuke emahoteli uyazi ukuthi endlini igcwele indlu ngikhona. pho why ekufihlile because ngambuza wathi akanayo umuntu. Manje bekumele enze njani? Angeneke athi kuwena. Njengomuntu wakhe unelungelo lokuthi akwazise if eqala umkhuba because izinto ayenza ukuthi umkhuba. Inkinga la islim yabona ukuthi wena manje wenza ngathi yimini islim. Ngibona usobabili kodwa ngikho-ke lapho. Umyeka nini-ke? Ngingamyeka kodwa indlela osu-forward ngakhona usungikhomba ukuthi ngingabe ngisamyeka. Ngobani sisi? Ngiyangithandise wena phela umyaka wakho. Ngiyangithandise. Inkinga nami ngeke uzungikhomba ukuthi angimyeke. Oh, okay. Shuthi khona uzongenza kona mhlawumbe? Ngeke ngikwenze lutho. Hayi sizoyiphethe kabi. Unyaka wonke ngiyabhuka, awumbuzi ukuthi uhlalaphi, awumbuzi lutho. Sizanginazi leso sikhathi as least ngiphi imali, lento engiyifunayo ngiyithola nayo lento ayifuna kumina ayithola. Oh, into ebalekile imali kuwena. Nokuthi sinikane. Uyatshela ukuthi unengculazi sidla amaphilisi babili. Awu yazabe yaqondana inkinga yakhe. Wangifica nginawo mina ngamazisi. Oh, now ufuna usela u-add times. The times nawo. Shuthi. Shuthi wafihla-ke kanti mina ngimfihlela ngiyabona ngabona isidingo sokuthi angitshele. Wajabula nawe. Wa-enjoy. Ngajabula. Thatha incwazi zomunye umuntu unaye yakho. Shuthi bese ngi-add yami bevede besingasasebenzi. Okay, lalela intombazane. Abantu engikhuluma la, ngengiphe ngikhulume nawe. Uyamyeka usana namhlanje. Ngenkani impho? Ngenkani nje ngitshele nje ukuthi ngiyakhoma ngithandiso wena. Yazi ngicasula. Yazi bengithi ngizomyeka but sengizokwenzela wena. Ngicasula. Hayi sho uzoqhuma-ke ngoba ngeke ngimyeke. Ngeke. Ngeke ngisamyela khona lokho-ke. Yabona lokho kwenzayo kuyimanje ungibhukhile ngiya kuyena. Uyacabanga? Uyakuyena kiphi? La sibhukha khona. Usana lomthola wena yazi? Thula ubukeke. Uzuyazi into yomuntu uthi ayithathwa. Thula ubukeke nakho ngiyithathile. Yo. Thula ubuke. Ngiyacela ukuthi simfaneleni sizwe lakhe side ngiyacela. Ngiyacela. Mfonele. Ngiyacela nisifone.
Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy. Walala wasala, wavuka wayithatha, ziyakala mzala. Subscriber you have dialed is not available right now. Hawu. Masiphinde simzame futhi. Kanti bethi uzomthola kanjani efonini? Evalena nefoni. Menze isilimo. Wenza mina futhi? Noma wenza thina? Khuluma nawe. Mina ngikhuluma nawe cabanga. A subscriber you have dialed is not available right now. Futhi usabhukhe nomunye. Warifu ubhukhe nomunye ngempela? And into yakhe. A subscriber you have dialed is not available. Shothi ubhukile kudala. Hey. Ubethi nizothola kanjani? Hayi, vele kulezi insuku mina besingazi isixoxe. Because emsebenzini besabhiza. Ngingazi ukuthi so street olotsholiwe. Yosezoshada. Ibetheni konyana wakho? Uhlala lapha into sixoxo. Uzwa? Eqolo. Yabo wena. Ungangikhombi. Yabo wena. Ungangikhombi. Or what? Ungangikhombi. Mina ungangikhombi nje kodwa. Uzowenzani kanti into ozoyenza? Uyafuna ukutshengisa? Uzowenzani? Uyafuna ukutshengisa ukuthi ngizowenzani mina? Mina nje ungangikhombile nje sisi. Qala uhlule kubo unkosikazi la ndoda iphuma ngaphandle. Ungangijwayela Wazi kapho wena. ukubizela kuma TV. Ungangijwayela kapho wena. Ungangijwayela kapho wena. Ungangijwayela kapho wena. Sakho. Lolu indoda ekufebelayo. So uyahlala kwi-relationship? Ngenkani ke bengizophuma sengizohlalela yena. Ufuna umtshengisa ukuthi ngiyintombazane nami ngokwami. Uyahlala kwi-relationship? Ngizolungisa into nomuntu wami. Ife bezophuma. Ife mina ngizona. Mina Ngikhulumela ngu-Amanda. mangasona wena. Ngikhulumelani? Ngikhulumela senze wena ngikhulumisile. Oh uyadla manje isifebe. Oh shuthu yisona kahle kahle. Cha, muthi ife beyizophuma phela mina ngisemntwini wakho. Unganuthi umuntu wakho. Mina sengilungisa ukuthi ngisona isifebe. Oh. Ngiyintombazane yafica indoda kukhona la isele khona ngazolungisa. Wazolungisa. Emizini abanye abantu. Angingawubizi ngomuzi ngoba kuthiwa Ntombazane. bekuwumuzi ngaba iphumelile ngaphandle. So niyavuma noba uthi unomuntu wakhe? Hayi shuthi sisithembu. Isithembu noba. Shuthi nawe phela. Noba. Wena ulele indoda ngani? Nawe unje. Nawe. Linjani bithi? Ungijwayela kapho wena. Uyajwayeleka? Ngoba kwamanzi sengiyazama ukukubuka ngikunzima ngisho ukujwayela. Angazi igama siyakujwayela mhlawumbe uya-understand ngichaza ukuthini. Ngiyabonga kakhulu. Mhlongo ukuthi usijoyinele, ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho. Kodwa asikwazi ukuqhubeka sikhulume yena singamtholi because fangabe uyena usiphendulayo. Kodwa elokuthi noba uthi uyaqhubeka niyahlala kwi-relationship ngilizwile mina. Ngiyacela ukuthi ukhululekise. Ungabahlalisi-ke ndawonye, ngicela uhambe nje nabo. Ube neshow ukuthi abathintana. Mbuka lapha ekhaya, yo kunzima. Nizibonelile-ke nani babuke lapha emakhaya ukuthi kugcine ngokuthi kwenzeke ini la ekhaya namhlanje. Kodwa-ke uyabona nkosami ukuthi iy'nhliziyo noma ziphukile, kodwa ziphuka nje akekho ofisa ukuzibeka phansi. Wonke umuntu ulele ingxenye yakhe. Wonke umuntu ukhulumela ingxenye yakhe ahlangene akuyona yena. So, shem kunzima. And mina ngiyayibuka lento ukuthi shuthi abantu besilisa bohlezi besiqhatha nje kahle kahle. And asikuboni lokho. And inkinga isekuthenini umuntu emakuchithela thina ama females isikhathi esiningi asiqondi ukubhekana nabantu bethu. Siyolwisa umuntu osheliwe naye njengathi because now ususheliwe njengaye nje naye soyisheliwe. Iphutha liba kumlisa mengasasho ukuthi unaye umuntu athandana naye. So mesezofihla aqamba amanga athi ngisingle. Hayi. Kuningi kodwa ke shuthi usuke ikhona lento asuke eyifuna abona kahle ukuthi uzoyithola only if uyasho ukuthi mina anginayo umuntu ngihlalele ngingedwa ngiyazibhorekela ngishoda nje ngawe empilweni yami njengomunye umfowethu engisebenzisana naye la sifika khona nje uyashela kodwa ke asikho lapho ngicela ungakhohlwa ukusubscribe like ushare mina ngiyithanda kakhulu bye. It's the Black Life TV.